Bafowethu, ngicela ukuninikeza umbhobho. Ngiyabonga. Sanibona. Lo bingelelayo uselule kwamnyama. Ngithi nami ngizofakaza kangolanga. Ulanga siphile naye kakhulu since from sifunda. Ngifika la uqaqeni ngafika kuyena. Kuningi nje esikwenzile sakushela naye. Oh, awekho amanzi awekho amanzi engizowasho amaningi kepha umfethu ngimfisela indlela enhle ebe idlozi elihle emndenini wakhe yebo. Sanibonani. Niyaphila. Ngicela ukubingelela lonke intende abaphathi ikhulu kanye nomama Zulu. Nodadewethu Wendy. Ngithi bafowethu anginawo amandla amazwi amaningi. Ngifikelwa yinyembezi njengamanje amazwi wona ngiyabona ngazuthi mhlambe iy'ngane ezikhuluma eyi Kulanga lihle ayikho into esingayenzanga naye. Mina nje mina umfoka Luthuli. Useluleko umnyandu. Ayikho into esingayenzanga. Sifunde sonke saqeda sonke umatric. Sithe sifunda umatric nje besilale ekhaya. Or beseduzane nasesikoleni. Engifisa ukudlulisa nje ukuthi awududuzeke umndeni. Akekho ngalahlekelwe. Siyabonga. Sanibona. Njengoba sebeshilo bafowethu igama uSiyanda wakwaLuthuli. Ulanga elihle bekumfana bemncane kumina naye lo ngibakhulise nje. Ngendlela ngoba besiphila ndawonye sifunda ndawonye akusekuningi engingakusho. Engizokusho nje ukuthi okubuhlungu kakhulu ukuthi December sifikile besikhuluma naye efonini. Ayi thina besimbiza ngolanga leka siqiniseke yamanje yabo TikTok le. Mina ubengibiza ngosomdisha. Samfonela langa sohlangana ekhaya ngithi wathi yasohlangana ekhaya kaMthembu. Sathi okay nini wathi 25. 25 safika sa driver safika lapha kaWendi. Phezulu masifika samemeza hey langa usufikile. Kwangaphuma muntu sesehla sayegcekeni. Saye sabuya sengiyamfonela sesibuyele emuva. Hey wendoda sifikile ekhapha ekhathi nawe ukhona. Wathi somdisha mfethu lalela ngeyi-31 asihlangane ekhaya futhi. Ngizobe ngehlile ade nganigcini. Sabambeka sangabe sakwazi ukwehla asambonanga usuke namhlanje. Akukho okuningi engingakusho nami. Ngithi ubafo ngoba indlela yena isimfikele kuqala. Asaze sicabanga ukuthi soma kanje iminyaka ithi ngafi ngisho ko-40 sikhuluma ngomunye oselele kanje simbhekile. Singadakiwe singaphuzeli lutho sisopha nje sibuze ubuhlungu buphelele. Akukho kodwa esokusho intando kaMdala ayiphikiswa. Umndeni wakaMthembu, umndeni wakaZulu wonke nabafowethu osimo kungoyise sinabo. Nabo bonke abantu abafikile siyabonga kakhulu. Bona umhlobo wobuholi amazwi awaqondani kahle inhliziyo zibuhlungu. Siyabonga nethuba esinikiwe. Besingazi khona abazosikhumbula ngoba siphilene kakhulu esikoleni waze wahamba saside isikhathi singabonana. Siyabonga. Sendleleni ngiyeza sendleleni sendleleni awu sisendleleni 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 awu sisendleleni awusisendleleni sisendleleni sisendleleni sisendleleni. Angikhululeki bazalwane, ngizocela ukusho lokhu, angikhululeki, angazi kwenzeke kanjani. Owunina omncane kaLangelihle angimboni kuze kube manje. Kanti singakhuluma sonke. Izwi likanina emntwaneni liwujuqu. Uma ngeyena unina Omzalo wanquma esiswini kodwa unini omncane ngiyazi ukuthi ubezomlalela. Angazi ngoba ukhona la ohlelweni lami engiluqhubayo. Kodwa kade ngimmemeza namanje akaveli. Nginaleso sikhala ngibona undaba ezitha ephakamisa isandla mntwana. Siyabonga kakhulu mntwana, ngicela ozaziyo ukuthi unina kaLanga obethi nje kuye ma owudade wabo kanina kaLanga wanquma kuyena esiswini mayikhona la endlini ngaphandle mayingekho ngizoqhubeka kodwa maye khona okhona owunina kaLanga ngizomcela ukuthi ezela ngaphambili ngizocela ke okisikhashana nje esincane eh before angene kodwa maye khona ke beze nasi isihlalo uzofika bekhona ngizocela ukuthi kunamazwi afisa ukudedelwa la emva kwami eh ngiyafisa sidumo mfowethu eh ngoba sengiyavala angazi ukuthi yini eniphuthumisayo kodwa ngizolidedela lelo thuba uqala uma okay ngiyacela ma unyukele la ngaphezulu Bingelele bangcwele. Amen. Gameni lenyazi. Kunzima. Kubuhlungu. Kukhulu. Asazi ukuthi uma kusuka la kuya ngaphi. Ulanga bekuyingane. Ebengumntwana ebe-right. Ubebazi onina ubesithanda ethanda wonke umndeni wakomalume wakhe. Sithukile uma ngabe sizwa le nkulumo besizwa kuthiwa uLanga akasekho. Kade sisekhaya laphana likabhuti omdala silayitha amakhandlela. Wasuka lapho umakalanga semthamo wabheka ezansi kwawolayitha ikhandlela futhi. Sithi asazokoma ngiso ukuthi kwenze njani. Siyacela uNkulunkulu kaShembe asisize ngoba asazi ukuthi kukephi. Ngiyamcela noma ngalanga ukuthi uNkulunkulu kaShembe ngiyacela amqinise ambophe ngebhande lamoya ongcwele ngoba ngiyabona ukuthi esikhathini esidlule kuye ngathi kuba ngcono kodwa namhlanje ngiyabona ukuthi uyahluleka. Ngiyazi ukuthi umama oseyithathile indawo kaShembe. Ngiyacela uNkulunkulu kaShembe amkhumbule njalo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ma. Sibonga isibusiso asehlisa phezu kamfowethu. Ilento ebengiyidinga. Ngoba ngisho umntwana ephuma ekhaya noma ngabe uya kuliphi idolobha kodwa isibusiso sokugcina esikanina. Ungashiselwa ubaba impepho.